Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sebevele bavuma ubuciko beGcokama elisha abathandi nabalandeli bale enkundleni zokuxhumana emva kokuthi ligadle Welile Mchunu engomeni. Sanibonani ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibulo khona le video. Mangoqala usijoyina leli khasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Igila izimanga ingoma yeGcokama elisha ethi waphafa gogo enkundleni zokuxhumana. Abantu abalokho benze ngayo ama trendi ahluka nabantu ke lengoma bayisola ukuthi Igcokama lalibhekise ku Welile Mchunu. Okubathuse kakhulu ukuthi Igcokama kule ngoma lingamgadla kanjani uWelile kubeke kumlandeli walo omkhulu. Kubonakala amaclip ayo lengoma beathathe izithombe izika Welile. Ibonakala ephafile ebusweni base bethi cha Igcokama noma kuthiwa izinto ziyafana. Kule ngoma laligadla yena uWelile Mchunu. Nalo ke Igcokama seliphawulile enkundleni zalo lokuxhumana lasho ukuthi cha lona linobuciko. Into lithatha libeke ngendlela abantu okuzobathatha isikhathi ukuthi beyibone ngaso. Kanti ke bafethu mina ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapha ku comment section ukuthi ngempela Igcokama ngabe laliqonda ukuthini malithi waphafa agogo noma laliqonde ukudelela yena uWelile Mchunu. Mina ke njengentatheli ka YouTube bafethu ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapha ku comment section. Sengiphuma kanje awungibambeke evideni elandelayo.